ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho bejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade shaye phansi kwasunquthuli umfana ohamba nesithunywa basokuhlula amadoda kuyabikwa ngiyakuthanda kodwa uyangibulala ukukhohlwa ngiyazama kodwa kuyangihlula ngoba sonke isikhathi uyangilandelela okubhlungu kunakho konke ukuthi imini owayiletha kwena ngithi angihleli ngiyadlula kodwa buka namhlanje ungibambe ngamaketanga amahloni kimi sekunzima ukulala kwesinye isikhathi ngivuse ingane yasekhaya ngicela upondo ngoba ngithi ngizama ukubuyisa umqondo omunye uyakhala uthi ilanga alikakazalwa ngoba sisakude nokukhanya nami lento ingibambile ngikwazi ukulala ngingabhemile kanti kwayi ngakwenzani noma ngiyazama ukukhohlwa ngomzimba ngingasakufuni kodwa igazi nomqondo liyakufuna wena usifase ngamaketanga egolide nendlela yakho yokuhlobisa ubugqila ngoba uma sifaka siyikhipha lentuthu siyibona ngathi siyaphila kanti sibhala incwadi yothando siyibhalela ukufa ngelinye ilanga kuyosiqoma ngiyavuma ngathi usuqedile kodwa ngiyacela ungasibambi lesizukulwane esizayo nginibingelela ababukela emakhaya igama lami uSinikwe Mbongi ngiyanamukela futhi khona la kumcebo mfana kagogo YouTube channel la kudilwa khona nama-testimony nezinto eziphilisa wena lapha ekhaya mkhulu ngicela babingelele mfowethu mina-ke ngumcebo umfana kagogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle futhi fulela iqadi ngisengisho thina kunyuswa-ke thina savuka-ke safaka umunwe enqini savuka sakhwefila ilanga thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla sabuya ngey'nkomo sengisho mina-ke mfowethu unompunyupunywana uphunyuka bemphethe uma favuke njengedangabala iy'ntombi zimbuka zihamba namasokazo zimoyizele kuthiwa yakhohlwa yakho yazi mkhulu emndenini masikhula ifune ingane nengane sinokuhlupha kwazo ya uthola mhlawumbe omunye uthi uhlupha ngotshwala akadawa kanje uzuthola ukuthi kuthiwa hayi udawa ngoba nako mhlawumbe omkhulu wakhe ufuza umkhulu wakhe dakwa nani umuntu nje in general ngaphandle nje komuntu okhavela ukuthi ungenwe idlozi for ukuthi adakwe ingaba kukhona mkhulu okuhlanganiswayo mhlawumbe amakhambi awukuthi umuntu awaphuze for ukuthi nje utshwala kuye engabusangena mhlawumbe eyabuphele nje amakhambi nje kwelapha inkinga yotshwala kahle kahle mfowethu before nje siye emakhambini kuqala mfowethu ngokwazi kwami kwezinye zezinye izinto kunako mfowethu ukuthi ke uthola ukuthi umuntu uhlushwa abantu abadala tokuqala uthola ukuthi umuntu unokuhlushwa abantu abadala bafuna ukuyiveza bagcine sebemfaka eweni bebemfaka eweni mfowethu bamfaka endleleni yokuthi mhlawumbe ke angene noma mhlawumbe ezidakamizweni noma angene otshwaleni noma abe uhlupho nje mfowethu nje emphakathini ngoba lezo idalwa zisuke seyifuna ukuthi nizinake uthola ukuthi ekugcineni mfowethu uyathathwa leyo ngane iyiswe enyangeni lenyanga le mhlambe ibone ukuthi yilezi inyanga ezibonayo ehlulayo ifike ikubonela ukuthi lana siyabona lana kunekhehle eliveza ulaka elidinga ukuthi lenzwe lu-A no B no C nayizo engishoyo thona manje mhlawumbe liveza ngale ngane mhlawumbe yabo kunokwenzeka ukuthola ukuthi umuntu wafika emhlabeni akenzelwanga imbeleko umuntu ongenzelwanga imbeleko uhamba naye abe uhlupho kukhona ke mfethu uthola ukuthi umuntu akafakwanga esibongeni sakubo kuhambe mfethu ke umuntu abe uhlupho so lo hlupho lo oluke liqhamuka mfethu linake futhi ngakhona ukuliveza ngotshwala umuntu adakwa aphenduka abe isibotho ngezinto engishoyo bese emva lapho mfethu kunako ukuthi mhlawumbe ingane ibangwa abantu abadala imibango abantu abadala kuba khona ingijikhwebe eyenzakalayo emqondweni wayo itshela ukuthi mhlawumbe indlela yokuthi ke iyehlise bathi abanye abantu i-depression ngabo ukuthi uyehlise lokho esuke ikuzwa ngaphakathi kuyona egcinisa ingene otshwaleni utshwala kube ngathi mhlawumbe ke ibona ngathi buyela ngathi uhamba ngathi buyayisiza menza ngathi aphile kanti ila yawo khona eweni kakhulu kunokwenzeka ke mfowethu ke uthola ukuthi ke ngesinye isikhathi usetshenziwe kwamele izinto zakho zibhede bese mbolokho ke bakuphambanisele ngotshwala uthi nje wena ukuthi into zakho nje mfowethu nje njalo wena ubone ngathi kuyakhuphuka ubhimbiselo utshwala nje mfowethu yayizwa leyo nto bese futhi nakhona kunokwenzeka ke wena mntaka baba uthola ukuthi ke
kwakunekhehle laliphuzela Yeah. eseliveza ngalowo muntu loyo ukuthi ke thina ke phela ke kaSibanibani kaMkhize kaNgcobo kwaDlamini kwabani yabo thina siphila kanje. So nawe kumele ukuthi ke uqhubeke abanye bathi it's generational curse. Ngiyayibona into engishoyo. Uthola ukuthi nawe kumele uqhubeke ngalendlela. Ngiyayizwa engishoyo. Kunokwenzeka ke futhi nakhona uthola ukuthi ke mfethu kumuntu ke nje mfethu vele ke nje une personality nje addictive. Singabusali ke sinemba yonke into phela ngodaka mfethu sibe abantu ke phela babuye babe realistic mfethu bakhulume nje iqiniso balibeke ngembaba ukuthi bakhona abantu abanama personalities addictive yabo. Bese emva lapho ke namfethu ke kunako ke wona ukuthi ke umuntu menenkinga zotshwala kanjalo. Abanye ke baye bathi ke umuntu ke uyiswa mhlambe ko AA ngoba phela sikhuluma ngobunyanga kanje kumele sibuye sikhulume ngezinto mfethu ke ezikwaziyo ngempela futhi nakhona ukuthi meyithintwa abantu bakwazi ukuthi bathole ukusizwa yabo nje lama society njengo AA la khona i-community la kuhlalwa khona nilula umuntu aluleke nomunye nikhulume kusizwane kube khona nama programs enziwayo ukuthi umuntu ayekise utshwala nako ke naloko kuyasiza mntaka baba yabo. Kodwa ke ngokwesintu ke mfethu sesingena ke ngokwesintu mfethu ngike ngezwe kuthiwa ke ubisi lengulube uzothatha nje i-teaspoon ulifake nje mfethu otshwaleni lo baphuzayo bese uyamphuzisa uyophalaza into ongakazi uyibone mfethu uyobunyanya ngalelo langa utshwala. Abanye ke bathi ke awuvamisile mhlawumbe uphalaze abanye kodwa kuyayiqeda i-appetite yokuthanda utshwala nje mfethu yabo lonto le shuthi ke lolabisi kunendima elidlala ngaphakathi la lifike libimoshe khona yonke into uzwe ngathi mhlawumbe utshwala busekho right for wena. Ngiyabona into engishoyo nezinye ke inkambi ke mfethu ke zikhona kodwa ke mina ke engangezwe ngako nami ngikhula ku recommend ukuthi hayi cha number 1 lo ubisi lengulube kwakuyibisi lengulube mfethu baningi abalidingayo ubisi lengulube. Hayi mfethu kunjalo iqiniso lisho njalo mfethu. Nakhona mfethu ungasho ukuthi baningi ngoba indle emnyama mfethu emaqinisweni ibulawa ezikafaro mfethu. Kakhulu yabona mfethu indle emnyama ibulawa ezikafaro ngoba uma usubukusisa kahle mfethu uhamba wonke amalokishi ayikho indawo enama tavern nendawo zotshwala njengamalokishi jika la tavern umoya endaweni enjengasama suburbs umuthi uyazihambela nje kurare ukuthi uthole indawo zotshwala. Ngiyayibona into engishoyo. So ukucindezeleka nje okuthize wona lokho mfethu engizama ukuthi ngik-highlight ukuthi abantu abamnyama bacindezelekile bacindezelwa baze bacindezelwe even nangezinto eziwubalo ukuthi zingayekeka. Ngoba ukhumbule mfethu ukuthi umuke walimaza umqondo head office phela le akukho mfethu okunye okungaphinde kulunge empilweni yakho. Usulimele mokulimele nje umqondo mfethu akukho okunye ongaphinde kulunge mfethu yabo. So ingakho ngathi ungahlezi ukwi-element yokuthi wazana nedlozi lakho isibuyela ke manje lento ke kutheni ke usubuyele ezidalweni zakho usubikela izidalwa zakho usukhuluma nezidalwa zakho usucela ushwele kwizidalwa zakho uyayihlambulula ngezidalwa zakho. Uyabona into engishoyo yenye futhi indlela yokuthi ke urehabilitate leyo yokuba spiritual. Yabona into engishoyo nami uqobo lwami mfethu ngeke ngize ngiqamba amanga ngeke ngadlula kwi-crisis enjalo empilweni yami la khona ngizibona ngumuntu othanda utshwala ngalendlela leyo ukuthi akasekho umunye umuntu engimthanda ngaphandle kwalela bhodlela leli lihlaza noma librown likwenze yabo lingenze nami ngizwe ngathi konke kuhle kuyajabulisa kumnandi kodwa muthi uthatha ukubheka mfethu impilo ilikime ndawonye. Impilo ayiqhubeka ayinyuka yehla yenza lutho nje mfethu imende ndawonye mengiqhuzuke kanye mfethu ukuqhuzwa kwami kwanomphela
Kuba nemali ngobe nayo phela. Ngiyayibona into engishoyo. So nje into mfethu ehlupha abantu abaningi leyo mfethu ayingahluphi kwayithina nje kuphela. Ehlupha even nesizukulwane esisazoza, esazohlupha izizukulwane esisazoza. Ehluphe even nokhokho bethu namakhehla ayephila kuqala. Azashona amanye amakhehla enamaphupho. Kodwa shabalala. Ashabalaliswa yini? Ezikafara. Eyi ngobutshwala mkhulu. Ngaphambi kokuthi bafonele nje mkhulu kafushane nje. Ngihighlighta nje lokhu ngoba kuukuthi phela umkhulu usezoshada. Noma ngingazi ke ukuthi process yakho izahamba kanjani. Mfethu. Imali ephuma lapho. Amele uyikhiphe phela lapha mkhulu. Uthatha umlungu. Masiza kuye ku process yabo yokulobola mkhulu yabo. Yeah. Uthola ukuthi kuthiwa ngifuna sibheke indlakundla. Ukujula kwayo mhlawumbe nemfihlo yakho uthola ukuthi kuthiwe umkhwenyana angakudla ukudla kwasekhweni engakayinikeza indlakundla. Indlakudla ileyo ofokhothanya lo makoti wakho. Okay. Ngibuza kona lo. Ngoba phela isiZulu mfethu naso mfethu sithanda ukuthi sivuleke kakhulu yabo. Ngingengazi ngendlakudla mfethu ingangibuza ngoba kunomcimbi ojwayele ukuthi wenzeke mfethu umkhonyana meyekhweni lakhe eseqedile mfethu ukuthi mhlawumbe enzelwe umcimbi enze lo mcimbi wokuthi alobole bese ke afika umakoti ke sezokhothama esezomupha lelo plate lelo emgeza inyawo umgeza izandla bese emva lokho kuyima edla lokho kudla lokho. Oh ngiyacabanga ukuthi iyona mkhulu ngoba phela nama ngingazi ngayizwa igama laleyo process ukuthi ibizwa ngani. Ngiyacabanga ukuthi iyona mkhulu ngoba kusuke kuthiwa umakoti akakwazi ukumlethela umkhwenyana ingekenziwa leyo nto lo mcimbi lo kusho that process kusuke sekuqediwe yabo. Kodwa ngoba ke siyafunda ke mihla ngemihla mkhulu. Hayi cha nabo mfethu phela ke ababukayo la ngesazi yonke into. Ngesazi yonke into vele. Nabo babhale lapho phansi ukuthi indlakudla yini impela kwayo yabo ngoba mhlawumbe nawe uyibiza ngenye indlela ngoba ke futhi nakhona phela nesiZulu na njengoba ngisho mfethu ukuthi sinwebekile mfethu ngeke ngize ngiqhambela manga sinwebekile mfethu. Kodwa ke mkhulu ke asivele sihlale kulaba ke vele esihleli size ngabo la. Oh laba ema testimony. Anginankinga ke la mfethu ke mina akukho kunye okungithokozisa njengalokho mfethu ukuthi sihlezi sibafonela sizwe ukuthi bamnguphi ngathi and futhi basithanda ngayiphi indlela nabo. Nala testimony hey une special phela izolo ithando vele ke makade kune special hey inako ukuba nama hiccups kodwa ke na kuyavela kancane. Asibazana. Okay. So wena uzongitshela mfethu ukuthi ke ngenze njani la? Simkhulu. Ya ukhuphuke futhi. Ukhuphuke ngivele ngene. Buye uzame futhi. Buye ngene. Phakathi inside. All right. Semoza uthini. All right, it's calling. Awusho mkhosami mhlawumbe akanalo idatha. Nangu kuyavela ukuthi online. Hayi idatha le. Hey Nkosi yami shame man skis. Mhlawumbe uzoyiloda ifaka. Ya ngoba nako umkhulu sefonini. Ukhuphuke futhi mkhulu usuwehle kakhulu. Ya ukhuphuka futhi. Khuphuke nje. Khuphuka impela. Isastakile kancane. Ya ke lapho usungangena. Ubuzame futhi. Kokugcina. Ya phakathi inside. Okay. Nalo calling. That's how it is. Oh shame bandla. That's how it is. Uzomela siba-check sisi labantu la ukuthi nayi ijamile le phone le. Yebo ni idonsa ngodiesel. Idonsa ngodiesel.
Usibona ukuthi mesibashanga ama-direct call. Straight, yeah. Bona laba osade sibafonelile. Ngoba besibakhethile mfethu. Ngicabanga ukuthi Kunesizathu futhi ukuthi why kuzokhetheka bona. Kopelile. Yeah. Oh, thokoza gogo. Siyabona siyazama ukukufonela la kwi-WhatsApp. Hey, siyabona mhlawumbe nawe usaqinekile nasalukazi phela bekuphela inyanga yabo. Hayi lutho. Noma i-network. I-network. Oh, salukazi ayikho inkinga. Manje lana gogo sishutha lento yethu ka YouTube nasalukazi. Maye besifuna ukwazi gogo ukuthi njengoba wasendela i-testimony, wathenga liphi ikhambi and i-testimony yakhe ithini and kukuhambela kanjani manje? Ufuna ngibhale ku WhatsApp? Hayi khuluma nje gogo siyashutha la sishutha lento yethu ya YouTube. Manje sifuna nje ukuthi uchazele abantu bakuzwe. Hawu. Noma ungangalisho igama lakho gogo, angithi uyazi thina sine show ya YouTube ekuyiyona esenza ukuthi abantu bakhuluma ama-testimony. Wena nje uyakhuluma awulisho igama lakho uyasho ukuthi wasizakala kanjani la ekhaya. Sesenzele ukuthi sisize nalabo abanye abasangena babone ukuthi kuyaphileka la ekhaya yabo. Okay. Yeah. Mina ke bengithengele ya khombuli yayi especially sakho lesa before birthday. Angithi kube nalesa special sa before birthday. Okay. So besihamba bekuyisibambelelo udliso langaphansi isiwasho semali. Yeah. Athi ibutho something like that. Ibutho lothando. Yes. But ke mina ngasebenzisa udliso nesiwasho semali. Okay. So ke mina ngaholela kayi-2 emsebenzini kayi-3 emsebenzini enyangeni eyi-1. Hawu kanjani manje gogo? Hey. Mina ngihole kayi-3 ngenyanga eyi-1. Bangabona belungu. Hayi ababonanga lutho. Wena busemcebweni phela ngalelo langa lelo gogo. Ngaleyo nyanga leyo. Kwenzeka kanjalo. And I only use it for like 3 days before I get paid. Hawu gogo, hayi cha mina ngiyakujabulela ukuzwa into kanjalo. Ngathi manje yona ngendlela osuchaza ngayo gogo ngathi kuwumlingo ngendlela okwenzeka ngayo. Kanti ukathola ukuthi mhlawumbe nedlozi lakho lalikubonga wena salukazi ekusukumeni ekutheni uzinakekele ngoba mhlawumbe nakwayilona lathi lingcolele Nkosi yami yabo. Shuthi lajabula ukuthi hayi usuhlambululile ngcono manje lithi ukubusisa ngalendlela likubusisa ngayo nalo. Ngiyabonga kakhulu nje. Hayi salukazi hayi nami ngiyabonga nje ukuzwa leyo testimony yakho. Nami bengilindile ngithi mhlambe bayenze i-mistake mhlambe bazongifonela bangitshela ukuthi hey ufoni kanjani imali ezi-3 in the same month but ilutho. So ngimile isikhathi eside ngithi mhlambe bazongifonela zange wayenzeka next. So the next month 1 minute remaining. Namanje azange basho next. Unalutho nje ezayo. Hayi kulungile gogo ngoba nangomlungu sekhulumile. Hayi sibonge kakhulu salukazi yezwa. Ngiyabonga Thokoza. Thokoza gogo. Hayi mfethu uzwele nawe uzwele. Abantu mfethu bayinokuphila la ekhaya kuyaphileka kumnandi kunje yaya. Imali futhi abayisweli abantu mfethu bathola kwenzeka izimanga nje empilweni zabo mfethu ngalezi inkambi. Kodwa ke mfethu uthi ngifake enye airtime la mntaka baba yabo ngoba umlungu umzwile nawe akasangizwile sengiyoshada nowakubo mfethu yazi ngizizwa ngiphoxeka impela ke lapha na ke ngizizwa ngiphoxeka impela kodwa ke akusenani mfethu akusenani sithengele airtime yeah cause phela le show le imnandi mfowethu.
Ukuthi nje vele Imnandi le show le mfowethu. Kumele abantu mfowethu sihlezi sibapha iqiniso. ngaso sonke isikhathi Abantu mfowethu bahlezi bethola konke okuhle. Ngeinkambi futhi esikhiphayo. Yeah. accessible futhi. So lo munye kade simfonele mfowethu ngicabanga ukuthi naye futhi simbambe ngani ngoba yambo ade fonini. Uyena lo ade simbambe fonini. nge-direct call futhi. Yeah, ade fonini uthi mbo kube uyena impela yini. Yeah, Uyena impela hawo. Simzama nge-WhatsApp mhlawumbe. Simbambe nge-direct call. Yeah, ngoba manje sesizamthengana ne-airtime. Uzoyisholo futhi yenaye labo khona amakhehla ukuthi ke ade simfonele manje ukuze ngeke ngathi singathi mhlawumbe siyaplana sifonela abantu esibazi. Yabo lo ade okay voice note simzame ngaye WhatsApp. Wathola ukuthi ifake le okay so yaringa kodwa mkhulu ukuthi uzamphanda idatha yabo manje siyaringa Thokoza gogo. Yebo. Alright salukazi. Yaphela. Lana gogo phela sike sabona ukuthi usendele i-testimony. Manje besifuna ukwazi na gogo ukuthi ke iziphi inkambo wayisebenzisa and futhi njengoba wayisebenzisa lezi inkambi lezi kuhambela kanjani manje? Inkambo engasebenzisa kombo lesisa omnyama. Ikhombe kususa bomnyama. 3 days. 3 days. Ibomvu. Yeah. Yeah. Hayi. So iliphi ikhambi lakhambela kahle nagogo? Upinky Pinky. I'm sure wakutholisa abantu besilisa uPinky Pinky gogo. Sengilinda ublue nje manje. Ulinda ublue isibhakabhaka. Isibhakabhaka. Manje gogo uthi kwenzakalani kule testimony yakho wasizakala ngayiphi indlela? No, business ingahambi kahle. Olalunga. Bamba nje ya manje. Yaqhubeka. Hayi siyakubongela ke salukazi siyajabula ukuzwa indaba ezimnandi kanje ngawo. Ngathi ngale eqhubeke njalo kukhanya gogo yezwa. Okay, ngiyabonga. Thokoza gogo thokoza. Hayi mfethu mina ngibone ngathi sesifike ekuphetheleni. Sesifike imphelandaba mkhulu siyiqedile. Abantu bayikhulumelile mfethu noma kunzinyana kona ukuthi sibathole kodwa ke egcineni sikwazile ukuthi sibathole mfethu. Mhlawumbe khona wena ufuna ukudlulisa lapha. Mkhulu ngingasho nje ukuthi ever since umkhulu sebangifollowe ne ngiyabonga bangifollowile sinako nje ngingakusho ukuthi nawe bakhumbuze futhi ukuthi usebenza kuphi kanjani. So mina ke ngisebenza eSoweto eBaramoli opposite ama-Towers. Mengithi opposite ama-Towers shuthi kune mall lapho. Kunesigodlo ngaphakathi eMadam Teresa ilaundry leyo. Into eyenzakalayo ke bokho khona amakhehla lana ke Friday, Saturday and Sunday siba neBhavu. And then emva lapho ke futhi na Sunday sisabantu emanzini. And then emva lapho uma khona ispecial into oyenzayo uma ufuna ukuthenga uyabo usuba umuntu ke ofika uorder bese emva lokho usend proof of payment bese emva lokho sizokudelivela uma ukuthi ufuna ukuze uzoyilandela wena. But uma ukuthi ufuna ukuzoyilandela ngase ube nenhlanhla mhlawumbe ukuthi ungibone sithi ukuxoxa kancane sazane ke bese emva lokho ke sikunikeza amakhamba akho. Uma ukuthi futhi nakhona uhlala la eJohannesburg siyakwazi ukuthi courier la 60 rand courier 110 3 to 5 days 7 to 9 days u60 rand. So nje ikona lo engakusho umntaka baba akukho kunye. Hayi mkhulu ningabi nomona phela maniyibona lento ni like ni share ni subscribe sihlangane ukuzayo thokoza.